Ziyekeni bafana lezo zinenyoka lezo, yeah. Ziyekeni bafana, sehlula thina, saphuza thina ngoba lokhazi. Ziyekeni bafana lezo zinenyoka lezo, yeah. Ziyekeni bafana, sehlula thina, saphuza thina ngoba lokhazi. Ithi ziyekeni bafana lezo, ningathinti lezo, yeah. Ziyekeni bafana, sehlula thina, saphuza thina ngoba lokhazi. Ziyekeni bafana lezo zinenyoka lezo, yeah. Ziyekeni bafana, sehlula thina, saphuza thina ngoba lokhazi. Ngoba kuyokhala isililo. Kuyokhala isililo. Ngoba kuyokhala isililo. Kuyokhala isililo. Ngoba kuyokhala isililo. Ngoba kuyokhala isililo. Ziyekeni bafana lezo zinenyoka lezo, yeah. Ziyekeni bafana lezo zinenyoka lezo, yeah. Ziyekeni bafana, sehlula thina, saphuza thina ngoba kuyokhala isililo. Ngayithinta mina isintombi yakho, ngisho ngomsizi wayo. Ngingayithinta mina isintombi yakho, ngisho ngomsizi wayo. Ngingawuvala mina lo mnyango, ngisho ngomsizi wayo. Ngingawuvala mina lo mnyango, ngisho ngomsizi wayo. Wena wemfana ungakwenza, wena ingane zami. Wena wemfana ungangenza, wena ingane zami. Ngingawuvala mina lo mnyango, ngisho ngomsizi wami. Lapha emculweni, lapha emculweni, yini kona lokho engingikhathaza? Lapha emculweni, lapha emculweni, yini kona lokho engingikhathaza? Lapha emculweni, lapha emculweni, yini kona le engingikhathazayo? Uqeda amathe mahala mfana wami, awukwazi ukucula. Uqeda amathe mahala emlonyeni, awukwazi ukucula. Ngithuke ngaze ngacishe ngintshele abangani bami bengena. Ngihleke ngaze ngacishe ngintshele abangani bengikhohlisa. Ngihleke ngaze ngacishe ngintshele abangani bengikhohlisa. Ngihleke ngaze ngacishe ngintshele abangani bengikhohlisa. Libasudayeka intaba engabaswayo, libasudayeka. Libasudayeka intaba engabaswayo, libasudayeka. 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 Libasudayeka intaba engabaswayo, libasudayeka. Kunini manje? Ngijujula kuphikisa, khuluma ethini insizwa wazi mina leli pichipichi leli. Zonda mawuzonda, nyanya mawunyanya, vela ngiphiwe mfethu. Ngithi shona umhlaba ngikwenzeleni, shona umhlaba ngikwenzeleni, noma ngibadlalela abantu ingoma emnandi nombonga ngamazondo. Zisho kanjalo ngamaphathethile ingoma yakhe ushukela bahlala bekugxeka mihla namalanga imini nobusuku. Kodwa uzibona namhlanje bantuza itiye engenashukela. Utshungu uqinise enkonzo inkinga emkhonto njengejela kufa. Unyawo zengane ziyadela ngoba zenyathela into kanini. Unyawo kayihambi ingenamnikazi, kodwa zenkunzi kayibolekisa isahlala. Ukhuphuka kwakhethu ubona ngelanga selembethe iy'ntaba. Umsikazi wempipi ngepiki iziduma imayini mfula kawungenisi kawungangankasa, kodwa bake bazama ukuwela bathi awuweleki isidalo. Mina ngingumthwalo wezitha zakhe, kazimsini noma sezimnukela. Yisokala amanyala leli hlobo onyango ukulingana amakhosikazi alothando lapho famile nophela sobe siyazi ukuthi vele intandokazi ayimithi imithi isalewakazi. Athi ngigcobe ngoba vele isilele phansi ayisazineli. Ngithi ngikushaya ngembibizane ngizokuthi uliciko elifika abantu ngokungacikozi. Uhamba uyincoma uthi wena ufudumeza kamnandi awuzwe nje. Lokuphathe kanjani-ke uma uzonto bekuncoma ethi qhawe wayishayele ngomuko wazi kahle uhlongo mekasibanibani. Akuyona eyakho. Uthi inkosi yami, inkosi yawo, inkosi yawo kanjani usaphinde impahla emhlophe. Awuthi nguye kanjena ngoba usuphuphile. Uphuphe njengempahla yemnyama. Hayi mfana ngikugijimise kulo nyaka ngiyakubona usukhuluphele kakhulu noma ngikubona nje ihlathi ukuthi ngikudlalise. Ngithi bom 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 bom. Ngathi uPopayi. Hayi mfana wami ngithi ihlathi akakaze ukuyeka ukuvukela uma usakuthanda kanjena isobho nemovazi. Shona mhlaba ngwenzeleni shona mhlaba ngwenzeleni ophela ngiyabadlalela abalandeli ingoma kodwa umoya ngamazolo. Ijuthile ingoma isengoje manje lapha yakhe khona. Okuphikayo lokho 0790732834. Ngithi inkunzi lenkunzi lenkunzi ayifulathela ibhekelela idla khona ngomahlulwa yilokho. Wenika nathi isigidi ngithi sishaye, ngithi sishaye, sishaye. Hawu uthi ngithula ngozothiwa sengithe. Ngithi niyacula. Welele, bathi bayacula. Inhlekisa le ijazi kamviki. Ngicula amangodwa, inja kamshengulo. Mina ngingilayithele incwadi ebhalwe ngesiputukezi ehlule abahlazini abahumushi. Ukulahleka kwesobuzwe intombi kulahleka kweshimane buzo komakholwane abagayile. Yimngedi ukucilela iy'khotha emntane nabanye bodwa belishuthe beshuthele nabanye. Ngithi khona indaba engiyizwayo la. Kuthiwa abafana bamaneke nezigama eliqala ngo-D vele nithuke nome. Ngisho sekuthiwa Durban kuthiwa ngicabanga ukuthiwa duma kahle. Ngithi shona mhlaba ngikwenzeleni shona mhlaba ngikwenzeleni ngoba ngiyabadlalela abantu ngomnandi ngibonga ngani ngibonga ngamazolo. Shona mhlaba ngikwenzeleni. Mina ngilo mfana odlala ingoma nomshoshaphansi ungalithatha iphepha nomusho ulibeke phansi ulishise ubona umshoshaphansi. Yakhuluma insizwa endlini yotshani bumnandi utshwala besakazi yathi ayingakho nethambo emlonyeni abushe kungaze kusho impama. Ngithi theza makoti iphelile inkuna ngisakho ngisho ukhulu lokushaya inja uma ingena lapha endlini. Mina ngile ntaba emfishane uma usayibuka kube kuyihamba iphenduka kube madudududu ukuthi ulibale izikhumbula udondolo lakho lokudondolozela. Lithi iphanga ngila. Mina ngumthwalo wenyamazane esihlula amaphisi ngokuphisana ngayo. Umsikazi wensizwa engibhekene naye abuka ngona kwawo semva kwayo. Sengisho bona phela okhehla mfana abagqoka bhuka ngcono emadolweni. Ngithi ngizivula ngaphandle nangaphakathi ihlangu senkaba kithi awuqhele nje umfana ofikelwa ihawu lakhe. Ngithe nenkinga nami angigiya lo mqopho ubhoko. Uthi giya mina umzukulu wenjinga beyisola bakafakazi nabasengisa ukhozi kaze amazinyo antaba yikhalama. Ugogo lokho mntakakho makanye nakwakho. Uyafihla ngokuthi Ngika gogo ntombeza lugogo. Ngika gogo Uyamesaba yini Ngika gogo ntombeza lami. Phela kuye mina nganeka. Makuningu uyamesaba yini ubheka neva Phela kuye mina ngizwana nava Phela kuye mina ngizwana namaqhawe Phela kuye mina ngizwana neva Phela kuye mina ngizwana namaqhawe Phela kuye mina ngizwana neva We baba wami uyamesaba unoqovulana Phela kuye mina ngizwana neva baba. Wena dubula la udubula Musudubula ngaqondene nawe Wodubula la udubula Musudubula ngaqondene nawe Wena dubula ngaqondene nawe Musudubula ngaqondene nawe Wena dubula la udubula Musudubula ngaqondene nawe Ususumba somkhulula usuzimbexembele Ususumba somkhulula usuzimbexembele Ususumba somkhulula usuzimbexembele Ususumba somkhulula usuzimbexembele Awukusishi Ishi awukusishi ishi awukusishi ishi Lahlala khona igama lijafesa lento abenkulu idukuma lokwadili kumhlangana kwavela amahlaza Sigaxa amabhandi inkunzi engana ibonga bathi umlomo wesitha kawupheza ukutoka ababana kodwa sendaba ngoba vele sengibehlule Mina nginsingize eshaya amaphiko phezu kwentaba zasemkhanyakude bhadla bhadla amajezulu agquma lapho usumbani phezu kwentaba enkulu iqudeni Ngithi mabila amaqhuma kwelakithi usigudutha ngontaba yezulu zikame zikamile ntakasekodela umakhasane ngisokwesibona Umlilo wequbulo shuba ngangifesha komsingathi bobhule ngamajazi wabahangile Ngithi yakhwela imambe emthini zehla. Inkukhu kwaphela ukuhlakanipha kungaphelela sazi ngoba yifuna naphansi bafuna ukwenza okusasojana. Bathi mshungu obheke ethafela awukho umuzi ethafela. Lavonga lashintsha amagiya amadoda iguqe kwakhosa kwenyathi into engakhuluma indaba zamuntu edala bhakuphela. Hawu sweni madoda awuyeka bo. Yithi uthanda kuza kakhulu umfazi wefele uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Awubhek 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 wozala yenza nje yenza nje yenza nje awuz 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 khuphuka amafendane. Yabona manje ngizokubhemba kakhulu. Yabona manje ngizokubhemba kakhulu. Awukhulumela bhonga ikhonde madoda wawuthi kuyoba njani. Mina ngingukushisa kwembawula kubonakala ngokuqhala kwaba beyotile 7 years ukuthi siyavutha bheki ihlamalahla isabambile. Cela bafana buyelani izinzonyoko ziyakhala manje akusenyusa amahleza. Hey wemfoka mqunzana. Kunjani makunje? Akungcono ekhaya? Hayi kungcono ekhaya mfo. Yitho baphathi bozuba, yitho baphathi begoli bafana. Kungcono ekhaya kuyasela. Akungcono ekhaya. Yadubula ngomnyama inani milimitha kwesibabhadakaza ngoba kuthiwa amacala kakhuma nhlamvana phungula ndoda yesintu amasana. Ngokubabize phela bonke abashana bakho bashayisa ulayini beze nobhubhu yabazele kulo nyaka. Bese ubuka ukuthi akekho nogona iqhane lesikhova. Mina ngiyinkunzi yohlobo ibonakala ngophawu ey'bayini zamanye amashe. Kunjalo kunjalo ntanga zamashinga bekezela mngane wami iyababalekasha kodwa uwena owayidingayo. Ngithi umenzi uyakhohlwa kodwa umenzi wakakhohlwa kodwa ngilungise nasi isimo esiphuthumayo. Woza mfana omncane woza mfana woza mfana wangakithi emakhaya. Woza zandla ey'ncane mfana nami mfana angizenzi mfana wami ngibhaqwa nje. I-brand yami ithi angikwenze nje. Ithi angikubhodle amadlebane. Kwavele wahleka kakhulu umngane wakho uswele izinyo kwaze kwavele ishiga isibhamu phakathi kwamazinyo ubethembile umkami ukuthi ngahle ngimphendule lesi sigege zakadimba kuso. Kanti cha aluhlaza manje. Kulo nyaka impela ngidedela uvoicemail kuyo nenkosi phakathi. Amadixa ngifuna ukwaqeda kancane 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 aze aphele nya finish. Wena wabona amashethi enjomana amhlophe. Asha, khuphuka amafendana lapha eduze kwami ungangenzi isilima. Khuphuka fendase. Ngiyakuzwa amafendana. Ngiyakuzwa nkabi yami. Khuphuka fendase. Uyabona manje ngizokubhemba kakhulu. Uyangihlekisa wena madala ngoba uyashesha ukukhohlwa. Usuzenza ongazi nawe manje ukuthi ngacela kanjani. Awusazi manje wena ukuthi ngagwilika kanjani. Ingani mina ngagwilika phesheya lapho sihamba nawe mngane wami laphana sikufase ngamakhetango njenge-King Kong. Abelungu bevele bekubuke nje. Sikufake kwi-cage abelungu bekubuke beshiyenhle imali. Bekhokhe bomvu imali. Uvele uhleke nje mngane wami umoyizele kuvela amazinyo akho ayelo. Abelungu bethi nqi ngamadola bethi nqi ngama-euro. Saceba kanjalo sinongubani ungubani wabuya wathenga amakhwantam mina ngathenga umuzi cash eGoli endaweni eyikhumba. Awungikhumbuze mngane wami konje wena wathengani? Wakhe imkhukhu eBramkisha. Umastende wemkhukhu. Hey mfana wami. Ngizongena sengigijima lapho nokudla ngifike ngigilise yonke le mkhukhu ngibone ukuthi kuzosho kuphi ukuthi qiqi qiqi. Washo umkhukhu. Yelasha ibhodo lendoda edla yona. Yinto lapha kamnandi bomumisa amabhimbindi. Angikhuluma indaba zamuntu ngiyantalapha nje. Ngiyanibhoqa ngiyanibhoqoza. Bhoq. Uyakhumbula mngane wami ukuthi ushisa emhlolo phesheya kwelwandle uqhamuka usuqalaza ngathi inkukhu ifuna ukubeka iqanda. Yathi le nto indiza eDubai wangena usugijima phakathi emathoyilethi. Bakulandela abafana bekhalaha lapha nomangqezu. Bezwa ukuthi qhu. Bathi webhuti futhi qhu. Waphuma lapho usujula ukumanzi te. Kanti kuqathaza usama. Sase sididekile phela thina sithi hayi cha. Shuthi umgqubu uselahlekile noma useqile. Kanti cha. Ukuqathaza usama ukuzimalala. Wazwakala usubhavumula ngolaka usuthi Yebo sibalo. Gcwama. Yena isinkwa sasebhanoyini kanti sinjani? Yena simdabula ozozo sinqeda nya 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 finish. Bahleka abafana. Wazwakala usuthi Yena ngabafana. Khona uzofika eSouth Africa sekhala, ngiyezwa. Khona uzofika eSouth Africa sekhala. Angihloniphi. Damn you. Hayi ngiyazi wemadala ukuthi vele uthemba ukuthi umdala umuntu omdala vele akashaya. Ngizokugibeza ibhanoyi ngisibekile isinkwa sasebhanoyini. Sokuqondisa unyenye. Ngithi hlala nje unethezeka mthando womculo mina nginqola emasondosondo ngisitimela esishayisa sendleleni yaso. Angisukeli muntu. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngithwele isiphambano ngigodla amanxeba wonke umzimba uvusa igazi. Ngivele ukuthatha umculo kamaskandi lo wasudelelekile ngawuthatha ngawubeka eqopheleni eliphezulu. Maqede ngabonga ngomona neyinhlalo. Ngabafica bebanhlalunhlalo eqenjini lebhombe enhlunkulu ngabathatha ngabahlanganisa abaxolelana kunamhlanje ukubathola bekhululana amarasa njengegama lami. Sebekhohliwe onkani. Ngiyakhumbula nje ngonyaka webhadi u-2010 ngigijimisa uShilisi nendiya ejiki. Ungasho nje ukuthi wayenzeni uShilisi benendiya i-alarm zenkosi elunge kangaka nkulunkulu wami. Ningonhliziyo mbi ngempela ninamabhamuza ngoba nikwazi ukubonga nibonga ngepleti lenhle. Nithe qhelani bafana buyelani izisini zonyoko ziyakhala nje. Akusiniswa amahleza. Laxokiza ixoka ngeke liphile isikhathi eside mkhobo kawufuthi ehawini. Uxokizelwa ngaqeda umntwana nomkhaba ogcwele impunzi washiya phansi inkabane zomculo ukhozi imida wajoyina inkabane edayisa ukudla notshwala. Basitshela ikwiki. Ingabe komani khona lokho nomkhaba ukhona. Noma komiswa yinqina bese kwenza ukukhuluphala lapho engathi ibhokisi elihluliwe liphuma eringini. Yes. Ngagxoba ngagxamalaza madoda, ngachupha isisoka ngazoloza, ngashiya amavala mqondesho ngazibinya athi iya kwena kandaba, nami ngawafakazela ngathi iya kwena kandaba ngendelelo. Kukhuphuka fendu, kukhuphuka mafendane, nginibhoqa nje nginamkhawulo vele idlozi lendaba efika lisaphila lisadamabele. Ngikhuluma nawe nje ligugele eThekwini ey'tezi kwaMashu. Hayi jotas, uguge ey'tezi kwaMashu, ngikhuluma nje ngiqhethile nqotho. Yashi mayidalwa ngifonela nge-TV mayidala, TV mayidala, TV mayidala, leyo ngayikhipha yakho indaba kubhodiswe. Ubhutshuza iklive nje esipotini nje ziyawadla amabele. Fanwe pipi. Sandisi isikhova eBergville ikhwama sengifikile qathatha. Kazi lokho kwelazi unkabi kayizondi ke wahamba kufikephi nokuntshontsha iy'tayela zami zobujogo. Ngafike ngathi inkabi. Wathi ayizondi inkabi. Ngathi ushunwe inkabi. Wathi naye ushunwe inkabi. Ngathi ugodo. Wathi naye ugodo amabonile. Ngathi amanzi. Wathi ibhili yamanzi. Ye wena papa Peni usikuzenza mina ngwasemdletsheni namfana wami ngeke ulunge sidalo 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 sidalo. Lokwenza igquma ngobuso lapha engathi uphayinaphu. Ngeke uqala uze kumaskandi bese ungasitholi isibhaxu sakhona. Eyi ngakushaya nge-punchline. Ngake ngazenza mina ngathi ngiqala ukuqonya ngaqonya amashinga ngibheka namhlanje ishinga lifuna amalobolo ngenkani. Ingane yalala nokuthi injani yaziwa yimina. Hayi ungabi nankomo mkhwami ngabe ngiyakulobolela. Shintsha abashintshile ushintsha umculo amanuka esewuvambaza ngala ngaphethe. Ngisho umathinta inyela umfaka mqunsabe ngangifakazela. Ngayihlaba phe kosuthu nomandlakazi kwakhala imbuzi kwakhala inkomo. Yeyi ngiphatha kabuhlungu lento ukuthi angisenababa ngintandane ngatshela ubaba ngimali. Kodwa nginobaba balahlile. Omapholobo ophathaphatha noshwini. Wena-ke sompisi ubangane nami ngasho liphi kuyo ngoba uhlala uyebeka. Ngabe kuyobadlozini. Hey ngabe kuyobadlozini. Leyo ubheke nobaba balahlile ngingenababa mina. Shilo Jamel. Kwadlala kancane umatshitshi umfo wamanyathi kwanyakaza ugadlaza wetsheki leJonathan usayisithele. Into eninokuyiva manje. Mina ngindaba efika kamambatha sebesula amatshekana. Umfo Ngiphuma kwaZulu ematulo emdletsheni isikhulu. Ngisekhona khona amadoda kanti njalo ngamawezi nami ngiyahla ngiyokuthi Usubaleka musubaleka Ishwakudelela njengakuthi Usubaleka musubaleka Ishwakudelela njengakuthi Kumyeke Baphinda futhi bachitheka kwade emgqeni. Sachithwa yiyo njalo uqala kade kaxoxo xoxo. Aphinda shelela mama. Inhleke somncane silamba ngobuza kade bofika uzokwana usutshwa msini bafundisi. Yena sithi wona sithi siyashayela siyabuya njani kulo matheko. Ngimshaye na. Basala nabo basala bezimshudo obheka kusasa. Insizwa mnyama mhlophe inhliziyo nomsebenzi yawo. Amandla. Bafana bayiziginci kwanina umakatatheke ntakonini madoda wafika phandle sakho sobhakandlala saphuma ngakho amadoda ngesami somnquba ngisika nkomazinita nomngonyana asibabana amakhala kuze sekhulumisa komgovu kodwa eseshwashwatha phela ngimshaye na Ngashaya wena usebuya njalo ujayiva simnika dudula kuma-547 iqhumane umshini emkhulu aselashini hawu baphela abantu hawu nkosi yami shit 24,000 wayisiza le ntombi esalama ngokabisa ukuthi sengafundile ugalante phela singakhinto wanda kwale wamakoti ongafuni ubala ngeyokuthi kumele nyamula wabo kwanje umuzi akusuye umthathi kuphela namakoti bani ukuthi umuzi kwemkhulu ofuna uba ngayedwa ufuna ukuba sikodwa kumile kodwa ngisebenzisa amandla. Sekulungile-ke mfokaKhanyeza, hayi ayisekho lahle into esingayenza. Uqinisana umfokaXulu, uvuma umfokaMabasa, uma uthanda umfokaXulu, ufanaphi umfokaGwala, uSibamboza umfokaMkhize, uTJ umfokaNxumalo, umfokaThomba lenyoka ehlabela imzondayo. Bonke bathi bose sesiteji, jayiva simnika jayiva ngamejiki, thisha wendawo. Ijabulani lonke nina bakaphumisa umlomo nithakathule njengamathole ebononini. Iphephukile indlu kaThekwane ngeke aphinde ayivuse sidala. Uyozethu wayidlala-ke uma sebembuza labahlala exoxisana. Hayi, jathelani kancane abafana bami lonke engicula nabo. Bonke ababesongela thina nabasongela thina baphelele kwethu eshabalala njengamazulu. Usasebeqise ngamavoti ayi-12 ethi maphakathi kaphakathi bonke abantu abathanda ijesu. Ayithi nanga lapho ngoba sengiphathe esikhulu-ke manje angisazi uma sikhathi. Bese ngaphendla umntwana bathola-ke Wendawo yakho mfowabo oke kukhuluma oke abanikazi babo ngoba nengoma idlalwa yithi idlalwa yithi banikazi babo. Usuke umfana omncane ukhohlisa abantu uthi uyayazi impihla kadala engane, mina ngimpihla kadala kuwe mfana. Ngoba kusuke umfana omncane ukhohlisa izwe uthi uyayazi impihla kadala engane, mina ngimpihla kadala kuwe mfana. Usuke umfana omncane ukhohlisa abantu uthi uyayazi impihla kadala engane, mina ngimpihla kadala kuwe mfana. Hey. Wemthetho ke mfoka baba uboke ukhuluma ngoke abanikazi babo ngoba nengoma idlalwa yithi idlalwa yithi abanikazi bayo. Wemehlo mfoka baba uboke ukhuluma ngokushiyela abanikazi babo ngoba nengoma idlalwa yithi idlalwa yithi abanikazi bayo. Wemzwakhe mfoka baba uboke ukhuluma ngokushiyela abanikazi babo ngoba nengoma idlalwa yithi idlalwa yithi abanikazi bayo. Wemzanzini mfoka baba uboke ukhuluma ngokuyekela abanikazi babo ngoba nengoma idlalwa yithi idlalwa yithi abanikazi bayo. Nginsimbi nginsimbi kuwe mfana, umathangwaselutho. Ngingongo ngingongo kuwe mfana, umathangwaselutho. Ngingqwele ngingqwele kuwe mfana, umathangwaselutho. Ngukwekwe ngukwekwe kuwe mfana, umathangwaselutho. Ngiyakuhlula mfana ngengoma, ngiyahlula ngobusuku, ngiyahlula ngobusuku, ngiyahlula ngamandla wokuqina. Ngiyakuhlula mfana ngengoma, ngiyahlula ngobusuku, ngiyahlula ngobusuku, ngiyahlula ngamandla wokuqina. Yini manje? Isho kanjalo ngoba bathe ingoma yakhe uvumela abahlali bawugxeka mihla namalanga imini nobusuku. Kodwa usuku namhlanje bathinta into engenashuka. Uthumbu usibili sengwenya usibili mkhonto njengedela bo. Indawo zengane ziyadela ngoba zenyathela into ngani. Ukulahleka kwesobuze njengoba ukulahleka kweshimane kuze omakhelwane abagayile. Umsikazi wempipi ngempiki izithuphi mayini. Awungenisi awungangakaseda bakabezama ukuwela bathi awuweleke njani. Ihlungu somhlungu esahlukumeza umuntu ozahlukumezeka bese hlukumezwe ingoma. Ngithi ngibuye eKayhead engoje eqondisise enkumazi bengibuya khona. Ngithi ngizala uhamba nobani umntaka Masongo. Zigaqa kabongo negaqa kaphayinapha. Ibomvu ifuna ibomvu ikhalathi. Ngithele bayasidla basikhafula bayakhononda bathi siyakhala. Ubaba ongizalayo lowo. Mina ngiyindlela emfishane uma usayibonga ube. Sezimsika zimsindi noma sezimnukela. Ngithi ngichazwe ngamazi kwakwenza umbukamkhulu emsingo othulini lwezulu esethi zikhale enyameni ezephatha zinakubungajabuli mawuzizo zisho kanjena. Wayesehleka kancane uhlezi umfokaMpungose enkandla wathi vele wadalelwe yena ukudala ingoma nomlayezo loya mfana futhi sebehlule. Fakaza bona beza mfokaNgobeze eNquthu. Fakaza sidakamizwa mfokaMathe kwaNongoma. Fakaza Modi mfokaZulu enkandla. Fakaza Mtengiphoqa mfokaMsezane kwelakithi eNgozi noma Jinja noma vele bonke bonke ngomsebenzi obanzi. Kwathula noma esebona. Ngoba ngisho naye amakhuluphala ngobuzo njenge-pitbull useyivumile ukuthi usakuphoqa bona nje abangani bakhe labahlala bemhlohla mihla namalanga ubusuku nemini. Wathi ngithuleke kodwa. Wayesehleka kancane uDola umfokaMhlongo kwaNongoma wathi nami ngiyafisa ukubona ngamehlo inkomo esengwalivile. Mina ngiyifihlakala incwadi ebhalwe ngesiputuke zehlula abahlaziyi nabahumushi. Umsikazi wensizwa engibhekene naye akubanga nokwawesemva kwayo. Ayishaya ingoma thokoza amabandla wona wadineka Sidiya. Wajabula umsolo ngenacala umfoka Sidiya. Wajabula ugada abafowenu umfokaZulu. Wajabula uphakathi umfokaMpungose. Wajabula uNduduzo umfokaMasondo kwelakithi eMpumalanga. Wajabula uhlonipha umntakandlaleni e-Eastern Cape kwaSentana. Wajabula usiza umfokaNdlovu NKR. Wajabula uKhanyisile umntakamaphisa. Wajabula uThobani umfokamemo Phongolo. Wajabula uPhakamani umfokankosi eHluhluwe. Wajabula uMandlenkosi umfokaZulu. Wajabula uYishozi umfokaNgcobo kwaNongoma eBhanganoma. Wayesehleka kancane ulethu umfokachonco wanophumulo wathi banuzubehlule. Futhi angidlulisa ukubonga kwingoma yami ethanda izwe lonke uzakhela igazi edizeni zabantu bangakhoyo ukubhofela ungoti umfokaNdlovu emahhozini. Umelusi umfokahlatshwayo eMnambithi, umsokovu umfokaqele eMthatha, u-MC Jibulezi umfokaMpungose eMkhuphula, uBandile umfokasithole eVilalisa, uNalithi umfokamloyi eSikhothi, u-Andile umfokamlambo eMonto, uZaqoza umfokangqongo obuka, u-Andrisi umnqobi iqulu kwaCele, uPhathohlele eDangi. Bonke abathi dlala webantasi vele bayajabula bonke abantu ezweni. Ngithi thula qinisa khuluma ethini insizwa wazi nona leli pipipipi. Ngithi zonke mawuzonda nyanya mawunyanya vela ngiphiwe nje. Ngithi gijima kanjalo mjeli mfokankosi enhlopheni. Nawe Siphamandla mfokamabaso nawe Sithembiso mfokamadlala esikhona. Nawe Shewula mfokazulu nawe Somalala mdizela ngobucebe kwaNongoma. Nawe Sebedile mfokazwane emahlabathini. Ngifike ngibatshele ukuthi ngishe kubona. Inkunzi nenkunzi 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 ayifulathela ibhekele la idla khona uma ihlulwa yilokho. Nginika naso isithi ithi sishaye, ithi sishaye, ithi sishaye. Abehlulwa lokho yabashaya induku. Ye wena shunye embuzi oza la. Ngithi hlukana kwala ngithi lokuculela izingoma zakho zomfudumeza lokhu ifake igama lami uthi khona okhathazile, khona NV. One, leli gama oyibiza ngalo lomfudumeza ubona manonela khona ubiza ngegama lenye insizwa. Two, uthi angitshela abantu ukuthi kuney'hlathi ey'sikiwe nje akulona usiko lakho lolo. Bayasitshela oshaka emacingwane sebedakiwe bathi useyingane wawuhamba uyishiya nje uyishiya nje uyishiya ibheke lonke base bekusuka ihlathi-ke ngale ukuthi bayagoma bese kuyekela ubunyefu bakho. Okwesithathu nokokugcina, onoma uyona insizwa nawe unazo ibona. Sekusele kancane ukuthi babise ukuthi baqede bonke abantu basemsinga ukuthi wayivuma ubani wayivuma ubani wayivuma ubani ukuthi basukela nakhona. Mina ngunyawo kayihambi ingenamnikazi ubona ezenkunzi kayibone kithi sahlala. Umthwalo enyamazane esihlula amaphisi ngokuphisana ngayo. Usikhathela njengezi kwabancindayo. Ukhuphuke kwakhetha ubona ngelanga selembethe iy'ntaba. Bathi imvana usakaza iy'nondo niyibheshu yini. Yimi ngedwa iqinile iy'khotha emhlane nabanye bawubona beshuthe beshuthe ngamabala. Ye wena mfana ye wena ye. Kanti uyobona ngithi nginsizwa kunawe ne? Angangawe. Wathi ngikuyena. Usho mina nginsizwa kweyami inhliziyo futhi nginsizwa kweyami ingqondo. Wajabula uhleze ethola masikane emsinga amabomvu. Wajabula usibonga umfokaMkhize emsinga amatshemasha. Usitha zimdubile vele emsinga bathenjile. Uthabisa umfokaMkhize emsinga amaqulwini. Umteshezi masika nakhona beluza emsinga. Usama ntomane emsinga. Indoma phithe emsinga engcengeni. Umlwayo ngithole emaphilini efabeni. Simanga samaweza khanyile emsinga kwamajoni. Thobisa uthole emsinga. Ubaba uNdlovu emsinga. Sibonge Yenkandla mabo ngibona bathi dankisani danki mfana ngithi bathi dankisa Thekwini mabo ngibona bathi dankisani danki mfana ngithi bathi dankisa Yebulu mabo ngibona bathi dankisani danki mfana ngithi bathi dankisa Wanongoma mabo ngibona bathi dankisani danki mfana ngithi bathi dankisa Emsingo mabo ngibona bathi dankisani danki mfana ngithi bathi dankisani Awu dankisani danki mfana ngithi bathi dankisani Awu dankisani danki mfana ngithi bathi dankisani. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Yakhona inkunzi enkomo ekugcina zakhali, hosha gobhoza achitheke imfula maqeda bakhala abanikazi bomhlambi kweminye imizi bathi isiphumile-ke yabogijima bethi isizoqala ibuse ibandla amanye amadoda. Inkosi ebandla beqisele ngenyanga phezulu mateta phenduka umbhejazana yisababi gilumsele. Uthula amathula siwathula mfokana labathi ufuze abantu vele bayasho ubushinga bakho busenhliziyweni. Umafulathela bemkhulume kabo ntabaka yikhonja bathi mfokana lufike kahle basayitshela ukuthi bawomakhuluma kuzwakala maqeda kwashintsha ukhulume ekugcineni. Inkuzi bebeka amabala bathi usithi phenduka ube yisinca. Ungoma yakhe yesintu inesisindo kuyabajama yona imishini yakayana wakhala iphuthana umfokandlovu wathi yajama imishini yabelungu. Lihlomile-ke izulu konhliziyo mba ngithi phela kulo nyaka ngihamba nobhuti abadala akekho umuntu ozongithinta bafana bakithi. Bayothi uma benibuza ukuthi umfokana luwoniwe yini emoyeni bese nibatshela nithi kulo nyaka kuhamba namadoda amadala. Angithi phela kwi-keyboard ngiphethe yena uJJ mfokambuthulu. Angithi phela kwi-bass guitar ngiphethe yena ucela umusa umfokazulu. Angithi khona njalo enkinobheni ngiphethe yona leyo ndoda eqhamuka xhunguzela izise emadodeni bathi thathe thitha uthi ngiphethe yena uthuthana umfokandlovu. Esikincini ngiphusha ngawo amadoda amabili. Ngiphethe ushoti wacima kodwa mina ngithi indoda efishane kodwa yende ngomsebenzi. Ngiphinde ngimphushe ngenkosi yebandla bathi yoyodwa inkosi yebandla. Kodwa mina ngithi yisilokazane esimnyama esingesabe kube siyasabe ngabe nongegaga kusini ukuzibethela. Yimi njalo ngilanga elishisa kusantweni kube kusemini ngabe kuyoba nje. Inkunzi amaqwija bayikhuluma khona thi ukhona bafuna bafakaza. Umafika kuthuleke kuhle kwenkosi yesizwe mehla amlandela ngenqobo ehlukanayo. Usitha sikababa ngikwesabi noma ungakhala uzukhandleni. Umdlalo engoma enamandla bayivuma kuzo zonke indawo indawo zesilungu. Bayivumile msini. Bayivume hathi. Bayivume Western Cape. Bayivume Nkandla. Bayivumile nakwamaphumulo. Bayivuma kwanongoma. Bayivume Vryheid. Bayivuma khona leGoli. Bayivume eThekwini kwelikabhanana. Bayivuma nakhona lekomngcwabo. Ingoma yakhe bayidlale ngokungevume emsinga kwanokanga usuthwala ikhono ngefakazo leyo ndaba wayekhona. Uyidumeze nkunzi emnyama ebahlule sebeyigwaza ngemkhonto maqede kwalala kungadliwe emini. Umahlala bemgcona wakhuza ugogo ngashezi wathi yekeni bafana bakithi inkomo ezikhulu. Yilo lokamba likamamtshena lolahlala emsamo since 1999 kuze kube namhlanje alikaze lize lisuke. Ngithi ngichazwa amazwi kaSipho umfo kaDlamini mayesho kanje. Mfana kithi ngifuna ukuthi uzethembe, mfana kithi le ngoma yakho uyishaye phakathi nazo iy'nkunzi lezi ey'khona kulo mculo kamaskandi. Ube seqhubeka esethi shaya ingoma mfana kithi sivumile nenkosi emagcokama futhi thina mavulandela siyathokoza masibiza ushaya nje. Ngibe sengithi mina iyezwakala efikele kwazonda amatixo noma ngabe ihlukile ngombala. Ngithi ngizodlulisa ukubonga kubo bonke abantu abebenami noma bekunzima nje kulo mculo kamaskandi. Ngithi ngizobonga uSipho umfana kaDlamini khona lemsini. Ngibonga uSandiso Khumalo kwaNongoma. Ngibonga uNtokozo umfokalala. Ngibonga uZothando intokazi yakoKhambule abanye bathi uSibhele. Ngibonga uZiyanda intokazi yakamhlophe. Ngibonga uLabelihle Mlaba abanye bamazi ngokuthi Mbongokazi. Ngibonga uShenge umfokamvulane phansi khona lena eNquthu. Ngibonga inkunzi yakhona legole eSoweto eDiepkloof. Abanye bathi inkunzi umshikashika kwelasokuwa. Ngiphinde futhi ngibonga uSiyabonga umfokamhlongo phansi kwelasenkandla umkhaya. Ngibonga uKhulekani umfokanala phansi kwelasenkandla. Ngibonga uThubelihle umfokanala phansi kwelasenkandla. Ngiphinde ngibonge wonke amaqhawe omculo kamaskandi ayivumile nje le ngoma ngenamuhla. Ngizobonga uSminofu amalabathela. Ngibonga uNjoko umfokamkhwaba. Ngibonga umzukulu. Ngiphinde ngibonga uNtencane umfokazulu. Ngiphinde ngibonge yona inkosi emagcokana. Abanye bathi ivula ndlela. Wahamba sizwe mfokanala washiya lo mhlaba mfana kithi ungasayibonanga into engenza kulo mculo. Ngithi ngikhumbula amazwi akho mhlazane siseThekwini eDurban Station ngesikhathi usho kanjena. Ngithi mfana kithi le ngoma yakho ngelinye ilanga ngiyobe sengiyidlala kanjena kule moto yami. Kanti wawungazi ukuthi uNkulunkulu usuyokuthatha mfana kithi. Ngithi ulale ngokuthula mabonge mfoka Mhlongo vele umuntu oyinsizwa kaphila isikhathi eside emhlabeni. Yimi njalo ngileyo nje nolaka isencane futhi emqondo osheshayo. NgiseGoli la ngikhona inhlanga zamashinga ngivuma phansi kanxamalala la ngivuma khona mngani. Ngithi kunjalo kunjalo nje ntanga zamashinga nongayithandi kanti yozayithandi yosho ukuthi Uyesitha sikababa kangikwesabi noma ungakhala izinyembezi ujubule manje. Uyesitha sikababa kangikwesabi noma ungakhala izinyembezi ujubule manje. Uyesitha sikababa kangikwesabi noma ungakhala izinyembezi ujubule manje. Suka! Useyimi njalo. Ukuze inkomo eziduke igwaza beyiduke. Dala Ngisenkandla mnganami lapho khona khona amaqhawe angahlukanga. Uma ungakhola lokho yazi nje. Ngiyocela nje. Ngiyocela lapho. Ngiyekeleni ngibashaye angeke ngibabulale ngibashaye besempeni. Awuqinani qinani Awuqinani qinani Awuqinani qinani Webangabangabi Siyanikhala ngokuthi umuhle namandla ngiyakholwa ukuthi ngibona. Yeah. Inkunzi. Esho lakho nyidlangezo phezu kwentaba enkulu uMagulotana kwakungadela zonke iy'funda ngisho zonke kuyafunda. Ngitshelwa yimi bafana bami uthule yabuka uthule uJoshovelwe elindaba lindaba elintombi esuke. Umqomiso ntombi yasemfenta ngemini khona umsamo endleleni ekhaya umama kaqathi. Babekhona opholo beqhunsula amehlo nemilomo emikhulu ngathi isiyela senkomo. Ushayeni bafana na. Inqola emasontosondo bayigqube emfuza bayigqube phetha bayigqube bephetha bayigqube phambi koSawuli kwemthathe esho wabuza wathi ngenimenzela lutho umfana yakwethu ingane senifuna ukuqeda wonke umuzi kaMngqishe. Futhi nina bawuniphatha behlambe niyosho ukuthi ngasho. Ngithi khweleza khwelezile ntombi ziyakushiya zenqemeni siyoshole zekhwanini vele nembili yasolo umsilo ngiyalezi. Isalukazi somlungu bathi asilingane ngumangobezi ngumangobezi ebusuku uyagijima. Hlambutha makhelwane iyaphela inyama ogqokweni akubingelele uma ufica izizwa zidla wazi nomthetho. Ukhulelephi wena? Ushayeni bafana nakho. Ngithi bayanda bashiyana bangizonda bazinkulungwane abangithanda udumo lwami balibophela amanqenya. Bathi bengithuka bavele bathi abangithanda ushaya ingoma thula ukuba mfana thina sokweseka. Makholwa. Sengiyanyanya manje. Ya shalom. Hey, insizwa bafana bami ngakhulela emakhaya futhi ngeke usakhuluma ekhaya. Ayishisa indlu ngiyihlola bencange imali bezama ukuyibubisa bathi angishintshe igama ngama ngisaba uthula ubumo igama lekani bawugquma noma ushangoba. Angifikanga kulo mnyaka ngihlalelekile. Ngala ngaphetha mina ngoba angiselanga kulo mculo kuzomothi ngizokucula kwamaskandi ngoba ngizoshaya ingoma nje kuphela ngiqhuba isiphiwo sami. Njengoba ngenza nje. Hey, uma kuthi akusona isiphiwo sami umuntu ofuna isiphiwo sakhe uma kuthi isilima ngezandla isilahla. Ngibona ukuthi akusona nesami. Hey, ivoice yami lengicula ngayo. Isitayela sami lesengisiculayo. Awuzwe nje ngayishintsha madoda. Awu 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 awu. Kunjani Ndamede? Umfo kaMqazemane mina. Hey, wawuthini kimi wena? Uthi wangishaya ngempama kwaMayimaye. Uthi wangishaya ngempama kwaMayimaye, wawuthini? Ngezwa kuthiwa wafakaza uNjoko, akafakaze phela. Wawungishayaphi ngempama mfana wami? Awuchaze, wawungishayaphi ngempama? Umdala wakho uhamba ubhuza amanga lokhu, eh? Hamba ukhuluma amanga impela ngegama lakho. Ungakanani ke moya? Ungakanani 3 second kuwe? Ungakanani 3 second kuwena? Ngiyabuza, ungakanani 3 second kuwe? Wongisiza-ke nkabi yami ugijima uhambe ubuyele lapho wathatha amapiki namafosholo kwathi uhambani imigodi yamathoyilethe maqeda uyihlulele. Phinde futhi ukhuphule ivoice ngoba ngiyakuzwa uma ucula ngathi uyagoqozisa ngathi mfana hey ngathi ingane isacela indaba. Awuqiniseke mfana ukhuphula amasokisi ngoba khona mina la mculo masikandi kwamqedile mana ngikwesabi nje siyami. Khumbula wethu. Khumbula wethu. Khumbula wethu. Ngixoxa ngothuthani mfokaNdlovu. Bathi Black Hawk maskandi. Wena uthini wena? Uthi isandla esisodwa. Hey wemfana wami. Osho ingoma uma ikwehlula mfana. Ngiyasho ngithi khona phina la emculweni akusuka madoda. Awu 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 awu. Ngumfo kaMqazemane mina makhola ehlanganisa amabheki. Awu ngabe uyasho umkhulu umngqeshe madoda ukuthi hawu uyashipha impela. Yedelele. Phethe uthuthani mfo kaNdlovu inkosi. Maqhuda eqala kubhasi. UJJ mfo kaMbuthuma phansi hathi. Yacofacofa nje kodwa hawu usuka madoda hawu uyayithengisa. Ngithi gijimani bafana bami tata simiso melusi nawe qhawe nawe sicephe mfo kaZibane mfeni batshela ukuthi ngithini. Kulonyaka kulonyaka bafana bami umfana uyovuthemile. Ngizokhuphula abalandeli bami abangiseke ngokweqiniso kuze kube namhlanje. Cebo lenkosi mfo kaZulu emsini. Shikashika mfo kaMjenge phansi enkaba. Siyabonga mfo kaMkhabela phansi emsini. Ziphi mfo kaDlamini phansi emsini. Zala lepami mfo kaNtshangase phansi emsini. Sibamanzi mfo kaShezi phansi emsini. Luyandi mfo kaKhoza phansi esho. Solethu samanzi mfo kaMajozi. Sinqobile Shandi phansi emsini. Polisi mfo kaMteki eshode. Sanele mfo kaCele. Utamani Mpangeni. Umdala ngiyayazi bathi ziyaqunqa ugebelesha umfo kaShandi phansi Mpangeni. Sabela umfo kaMthetho ushandezwa phansi Mpangeni. Mabhelasi umfo kaBiyela phansi esho. Uzothani umfo kaKhoza inono likaMamhlongo phansi ehlabathini. Ule umfo kaNxumalo phansi okhona. Usimangele umntakaMthembu phansi esho. Umbhobhe Frank. Sanele Zulu. Uleko Ndwandwe emahlabathini. Sabela Motho eMpumalanga. Inini umntakaMthembu phansi emsini. Sanele ubhuti ehlanzeka umfo kaKhumalo. Usiyanda umntakaKhumalo phansi enquthe emazana. Ngeke ngiqede balandeli bomculo wami kodwa ningakhohlwa ukuthi ngiyazi ukuthi nikhona nonke empumelelweni yenu. Ushayeni bafana. Nakho. Ngizosho ngiphele lapho-ke mina mnganami, ngoba ezothe senzeko qhawelana. Angithi sebehlale begade ukuthi kwasha, kuthiwa ngiyadelela mina, ujuzwa manga ukuthi mina engidelelwayo. Eshila dameto. Ngqopho, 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 ingoma isekho.